Amandla, the high power, Archangel Raziel. Amandla makhulu. Mlaleli, esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali. Angithi usunawo umdonso wemali, uthathe ugeze ngawo. And command Archangel Raziel power. Konke lokhu ukwenza ngo-11 ebusuku ubone amandla kamoya e-Archangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali. Sithinde ku 063 689 8922. Shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla ka-Archangel Raziel. Siyabingelela Babu Dokotela, Babu Wesizwe, Babu Jabulile umfana omhleje ekhehla lomlu. Lo umzukulu kaMancikisi, siyabonga. Nina bakaphunga abangukeba, nina benkashana kaMenza apho umlaza kaMeva. Siyabingela, siyavusela koSwatini, sithi molo koXhosa. Awu kunabafatsha bamaSolomane ncamalala. Ngelanga fanele ukuthi nje assalam alaikum. Ingina abangani abamaSolomane abangikhozela, behleze bengifundisa. Siyabonga. Siyabonga kakhulu Babu Dokotela. Namhlanje uDola ngifuna sikhuluma indaba yesigubhu senkunzi. Ocathi mhlawumbe inkunzi enkulu. Kodwa ke Babu Dokotela uzo unpack ngasegcineni. Babu Dokotela asikhuluma indaba esifazana mayine sugar spray. Uthi let the woman use sugar spray. Abantu besifazane majority kwi-poverty, abantu abazange bakunake lokho. Yeah, poverty is characterized as a woman. Yes, yeah. Then that is why they get abused because of their position in society. They are poor, and in order for them to do this, they must do this first. Exactly. And that is why sibanike sugars. Sugars umuntu esifazane kunokuthi umuntu wesilisa agrana aphinda akudedela njengethayi lemoto afake elinye ithayi. No, that's a stop. Thola isugars umuntu wesifazane ohlaniphile. Angifuni ukukhuluma indaba zabantu kodwa thola isugars. Isugars yomuntu wesifazane ufuna ihlale esikhwameni njenge-sanitizer. Siyabonga. Babu Dokotela, nasi indaba kamashonisa serious. Njengoba kuphela inyanga nje bawathola abantu ama-calls. Uthi mashonisa ndoda wenze njani? Awukhuluma nomuntu xa wamashonisa Babu Dokotela. Mashonisa awungitholele iqanda lenkukhu. Uthole ibhodlela iniphu leli elifayo. Bese sikunika umuthi, ulifake phakathi ulishukuzo lithi umbiza ngegama usho ukuthi usibana ngicela uhloya nami imali misikhona zokunika. Musu lithatha uliphahlaza emgaqweni. Akazi ukufa ukuthi uzothi die down. Yeah. Ngifuna uhambe ungiyele entabeni ufike uphakamisa itshe. La kuvamise ukuthi mali phamise kuphumisele kuphuma iscorpion uthathe lo nhlabathi lapho. Mise ngikunika umuthi uhlanze nomuthi. Umuthi lenhlabathi uyayithatha uyichitha emgaqweni. Uthi sibanibani ngicela manje usinde njengetshe. Awuhlale lapha phansi ubizwa mina mase imali yakhe ikhona. Funa sibatha kade mashonisa. Siyabonga. Dokotela. Dokotela, mfethu ngifisa sikhulumeke manje ngodaba olukhulu. Abanye bathi ambiguity. Umukhuluma ngenyoni umuntu ucanga mhlambe umuntu othile senza samuntu. Umuntu ucanga ngenyoni lendizayo. Kodwa na ubaba Dokotela uthi lenyoni idinga omnikelo. Sibonga siyabonga. Ya ngoba izinto esizisebenzisayo zidinga sacrifice. Uma uyifuna lento uma ufike lapha kuthina uthatha into nje ebalekile ngempela. Lenyoni does a lot of magics. Ihlala ekhejini kodwa uyabona ukuthi kunemali lapha phakathi. Egcwele izitingi zenyoni ngisensigama isitingi zenyoni ukungcola kwenyoni. Naye yakhe inyama ifake lapha. Ngesikhathi ingcolisa lenyoni lokho ibhoshela kuyona ikakela la kuyona. Kukhontenze kaye kuwena. Contents ka kuwena khona ngoba le mali silokhu siyiphendula ngoba suke sifuna le ngaphansi kuyibe ngaphezulu kanjalo njalo. Ya usuke ukhuluma ucela kuyona. Ngoba iyona futhi engitshela izinto ezisuke ezokwenzeka ukuthi umuntu wesikhathi ephahla ngalo kuzoba ukuthi uma sefika ngapha ngiyamtshela futhi. Kodwa hayi ukuthi ngisuke ngihlola, ngisuke ngimtshela ukuhlola enye into. Siyabonga. Siyabonga Dokotela. Ake sikhulume kaMadokotela nabantu abagembulayo. Babu Dokotela izimpilo labantu. Yabona masu ekhasini ekseni. Bafica belaphana bekushanga ismile kanti bafuna u20 rand sebedliwe. Uje mangigibele nje ngafika endaweni yokuthi mfethu ngiyacela. Ngicela ukhulumeke maye namaphanda Babu Dokotela. Waphathele namaphanda. Labantu ufuna banikezwe into okusebenza. Yeah. Umuthi uyagembula. Especially ogembulayo. Le lotho uzofuza siyilungise spelling. Ungavumi uthi inyanga ikunika umuthi welotho. Ngambuzo umithi amenzele umuthi welotho uma ithola imali soyihlonselana ngathi mina
into efana ukuthi oganiwa ngikuboleka umkami ilotho ifana nonkosikazi wakho phela umuntu unomuntu welotho usamnikela umunye umuntu You can't do that. you cannot do that Ifa lakho lelo. ngathi mina musuloku uzimosha isikhathi as let's comes to gambling Babu Dokotela uyagambula wena angambuli mina angambuli nje mina ngi right angambuli ngoba lento efuna abantu abagambula nginazo Sure. yinaza abantu abaningi lo abagambulayo bafuna into evese nginayo manje angambuli mina gambula ikhona ke into umuntu uyagambula kodwa nje umuntu userious Babu Dokotela ngiyagambula ngizokunikeza into musu uhambe uyisebenzise hayi ekhasino uzoyisebenzisa lendlela sokutshela kodwa into kuthiwa into asifuna ukukhuluma into eziningi yabantu abagambula kuphela kodwa hayi lotho bakithi singaloko ningibuza ukuthi ilotho ipower no Ni number. nina maye siyabonga Babu Dokotela ake sikhulume ke no TG umfoka Qwabe. ake sibone somthola yini Sponsor mthola yini. mesingamtholi futhi sizozama abanye ngoba baningi abantu efuna sibafonela Sizwe ukuthi unandaba zini. uma ngenazo futhi umthetho sibongile it's been a pleasure ukukhuluma nawe Yeah. Hello? cela usikhulumisa nobaba ekuthiwa uTG uyeyeye ngoba ngathi kuyichina nje Awu Dokotela, ungifaka le eMachayineni manje. nami Dokotela ngicela baba wami. siyaphila mkhulu usiphathele namhlanje mkhulu Yazi Dokotela ungithinta nje ngiqeda nje ukwenza le research yami engiyenza njengamanje Dokotela. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungithinde wena wesizwe. Dokotela lojabulile ukuthi ungithinde lesikhuluma lesimele nje. Dokotela I've noticed ukuthi abantu besifazane kulezi insuku esikhathini samanje yibona abathatha kakhulu ithwalo as compared to abantu besilisa. And kwi-research yami Dokotela kuvelile ukuthi lezi ithwalo abantu besifazane abayithathayo yabasebenzi Dokotela. Bayaphumelela izinto ziyenzeka imali iyangena amabhizinisi ayabhuma everything is fine. But mangibuka abantu besilisa badonsa kanzima ekutheni bathathe ithwalo. Naw Dokotela ngazi noma ndazibe ngichemene abantu besifazane Dokotela ekutheni banikele izinto lezi noma uvalo nje ukusaba nje kwamadoda ayasaba amabiza amagwana awafuna ukushintsha impilo awayifuni imali noma kunenye indlela Dokotela ekhona kwenzeka ngayo angazi Dokotela but ngiyayithola kwedokotela ukuthi ngabe abantu besifazane ibona ngempela noma amadoda amagwala nje esizulu awayifuni imali awayifuni impumelelo abantu besifazane bahamba phambili ekuthatheni ithwalo Dokotela ngabe abantu besilisa amagwala ethwalweni noma kwenzakalani Dokotela hayi ngizokwenda ngichazele ukuthi kahle kahle yini eyenzakalayo ngabantu besilisa nethwalo Dokotela uvalo kusapho yini kwenzakalani Dokotela ngikushela kuwena baba wami bangichazele siyabonga mkhulu siyabonga Babu Dokotela wasisi ake sikhulume lento abantu besifazane basiprovela ukuthi abayona into besitshela ukuthi bayiyona ingako umuntu wesifazane ngesingisi umuzo analyze igama lakhe kuthiwa she's just a woman okusho ukuthi indoda enesibeletho Or a man with a womb. yes A woman. womb man Oh yes. yes But they are men at the end of the day. yes and that is why I call woman kusho ukuthi womb man indoda enesibeletho Sure. bangamadoda otherwise i-mentality yabo where if sebeyiconvectile iba ilento and bayasithatha isithwalo guess what they are so disciplined in a sense that they'll go a further mile abantu besifazane last time I checked kade beyicela even ungeniswa kwi-special forces because bathi bangayenza nabo lento enziwa amadoda they've seen Siyane it. gebengu nje ezingozi. Yes ukudila nale kwakuneyigebengu ezengozi but ezisebenza nabantu besifazane. Exactly. Yes, that is why we need special forces kubantu besifazane in terms of intelligence gathering. Ama-special forces lawo. Yebo, esiwabiza ukuthi ama-pathfinders. Sure. Yeah. Abantu besifazane bazithatha-ke isithwalo. Sithi umuntu wesifazane akasithathe isithwalo. Kwasizomenzela into. The beauty about umuntu wesifazane mesithatha isithwalo akasithathe isithembu. Indoda mase seyinikile isithwalo ubona ngamakhosikazi amathathu. Ngasi-4. Akashade noyedwa. Wagcina ukushada nalo omdala. Uyaqoqa nje manje. Bonke laba isquad nje sihlulwayo njalo. Babu Dokotela bosizibojabule siyabonga.
Asibonga kakhulu Babu Dokotela. Babu Dokotela ke siyavuma ukuthi iBhayibheli li mysterious sometimes. But at times we need to deconstruct ama meanings phinde siwa redefine. For the sake of ukuthi ke correct izinto. Sometimes we keep the debate alive ukuthi abantu bafunde further. Now Babu Dokotela kwakhuluma ngama fallen angels. Uthi they were 40 to 46 meters long. Lecture bangena kubantu kubantwana babantu. Sons of men slept with the sons of, and the daughters exactly, of, the sons yes. of God slept with the daughters of men. Sasingekho. No one wekhona. Even obabamkhulu bebengekho. Nawayengekho. But once saba nama skeleton eswathola then sesikhona. Because sesine evidence. Sure. Sesine evidence. Ake ngiveze lento lena. Yabo lo muntu ohlangane nawe nencegela. Nalo ohlangane nawe nekhandela elicijile emi kanje. Yes. We x-ray amakhanda abayifana yawazi lokho. Come again. I-muscle shape leya otherwise amakhanda ithi ayifana ka round wonke. What about umuntu ozacile? Kodwa nje kusala nje i-cavity le ime kanje. Yama socket nje umbona uma namabhayeza bathi i-socket iyafana. All right. Yes, ama skeletons asitshelile ukuthi labantu babengakanani ama findings eswatholile. Yabo. Uma umuntu at least ewu20 meters hayi u40 lesushe ewu20 meters lo muntu uyazi ukuthi ungaphezulu kwesigxobo sikagesi height yakhe. Yeah, sure. I-height yakhe if ingaphezulu kwesigxobo sikagesi ucicano wakhe ungangerula. If ucicano wakhe ungangerula umuno wakhe lo number 3 uyimeter. Ukayingane yomuntu. I-organ yakhe, i-sexual organ yakhe ingakanani. Ngoba sinengane ezibuka i-channel. Uma ama-giant at least ke engangesigxobo sagesi ukuthi ngiyalinganisa. I-sexual organ yabe ingakanani. Ingakho ngikala ngento ezincane. Obvious, i-sexual organ yakhe ayi plus or minus 3 to 4 meters. Ama-testicles yakhe angaba mhlambe plus or minus 100 liters. Meaning that i-sperm count sakhe sisodwa yibhafu. Yeah, showcase. Yeah, kusho lo muntu ekhipha 20 liters same time. Isemen yakhe nje. Just i-sperm count sakhe sisodwa nje i-round yakhe yodwa. There was no way ukuthi babengalala nabantu. I-womb cavity is less than 15 centimeters sometimes. Ubuntu besifazana ngaphakathi abuwona u30 centimeter ukuthi. It's less than 18 centimeter sometimes. Far less than 20 centimeters. There was no way. Ezinye izinto story eBhayibhelini, it's just a story. It's just a story ukuthi to read. Ngoba laba bantu umuntu uyabheka ku obvious ukuthi indlovu eyilala nembuzi i-different le umehluko. Ngoba umuntu uyabheka at all times abantu bebevezwa lapha kuma structures babe nawo ukuthi babe ngababuka kanje. Obvious labantu babe ngezansi kwehluzi. Njengoba wena usukubuka isigxobo sikagesi and there was no way ukuthi lento yayingenzeka. And then i-research engitheme ngiyenza depth ama findings atholakale eSouth America. Yeah, sasithi South America kunaleli izwe leli lingase iwest side of South America eli strip nje. Sure. Kutholakala lapha ama giant. Ikhanda lakhona lingacishe lilingane ne deep freezer kwakho yabo. Ikhanda. But akubaleka ngalo amazinyo ayi-raw 2. Lemhlathi le yu2. Khona engaphakathi khona engaphandle. Okay. Indlela babekhulu babehluka ngakho nabantu. And uyabona ukuthi lento ingekenzeke. Amazinyo ngathi umthangala. Amazinyo abamise kwenhlwathi. Amanye ngemuva kwamanye. All right. Yes, amanye ngemuva kwamanye. And those were giants. And we assume ukuthi they slept with the daughters of men. No, it didn't happen that. Zona lento zazingalala nazodwa. Not. Because of womb cavity, it's so different. In love, there's no way to ungalalisa nembuzi. Awukwazi. Ngeke kwenzeke. Because uthi abantu abake baphinda bayi-reverse bayicabangisela ukuthi is this just a story or it's a fairy tale? Noma yini. But ayikho le nto la. Futhi ngeke izenzeke into efana leyana. Ngoba i-height matters. I-anatomy yomuntu ufuna uyi-understand, anatomy lesilwane uyi-understand. Babu Dokotela, babesizwa ujabule umfana omhlanje ngekhehla lomlungu siyabonga. Asibonga kakhulu Babu Dokotela. Dokotela, akasikhulumeke manje ngomkhandlo wesigwili, umkhandlo wezimpungela, umkhandlo wesicebi. Isigubhu Senkunzi.
Isigubhu Senkunzi. awutshela abantu kwenzakalani la Lesa sigubhu kunabantu laba esibenza ngo 500,000 into enkulu kakhulu. Lo yamuntu kakhiphe 500,000 akakwazi ukuhlala 2 days lana eThekwini. Kufuze ukuthi afike ahlale 2 days. Meqeda lo 2 days mase siyahamba naye. Ngimuse kunentaba esebhulwa. Ngifike ngimgibeze kule ntaba. Mesenza izifungo ezu3. Isifungo sasempumalanga, isifungo saseningizimu, isifungo sasenyakatho zo3 esasentshonalanga ngasenzi. Enze izifungo ezu3 kulesigubhu. Lesigubhu umehloko waso siba nesiphambano ukuthi uthatha ioath at your own risk. Mase sesithathile lesifungo mase kwenziwa lento phezulu kwentaba. Igazi lakhe funa lehle ngale ntaba lishona ezantsi. Enziwe lento engayisho ke lakhe. Lo muntu usuka khiwa isigwili. Akenzele uThekwini, akenzele eFletini, akenzele kweminye imizi yami. Funa ngimthathe ngemoto ngimkhiphe straight ngiye naye eBhulu. Uma uyebhulwa asiba 2 hours 30 minutes. ya kusamo ngaseMaritzburg Yeah, ngoba 2 hours 30 minutes. Sihambe nje straight abe serious ukuthi uyahamba mfake emotweni bese simgibeze entabeni ke enzeke le ifungo ezo3. Kodwa laba sebekhipha 500,000 angenzi nje noma ubani. And leso sigubhu asikho la sihlala kumina ekhaya. Ngoba sisetshenziswa yimina kuphela akakonto engayinika abantu. Ngoba ngayalo mhlazana ngesithatha njengoba kade ngiyengwambeni bafike ngisithatha khona. Ngaya ukuthi la ungamthinti umuntu ngaso. Umuthinta umuntu umthentabeni afekezela izifungo ezo3 kuze ukuthi ekugcineni angabuye sezokulwisa. Asho ukuthi ngafunga and ngayithatha lento. Into yokunikeza abantu abathi bafuna into yomcebi. Babu Dokotela baba sizibojabulile. Sikhona leso sigubhu. Angisidayisa ngikunika nje sona. Usibuka ngamehlo, ushiye ngamehlo futhi siyabonga. asibonge Babu Dokotela sivele sibophe umthwalo wethu sihambe lishonele ilanga Sethobeke. siyabuthola kakhulu Yeah. Usuhlupheka isikhathi eside, abangani bakulahlile, anibhekani nomndeni wakho, usuhlala ugula, indlala ibangulaka, kungani ungavela uthwale? Ubabu Dokotela unezithwale ezisheshayo, engenabungozi, ezifaka nemali endlini. Mushayela ucingo njengamanje 063 689 8922 noma 066 254 0452. Ubabu Dokotela uyindlondlo kwezokulapha.